Abatshuzi bombutho wamaphoyisa bahoxile emkhankasweni wabo ukuthungatha labafana okukholwa ukuthi bamenze kulo mfula iLiebenbergsvlei. Amanzi alo mfula avele emklawumeni wamanzi iLesotho Highland Water Project. Amasanga leli damu abevaliwe ngempelasonto ukuvumela umkhankaso wokuthungatha labafana. Izinga lamanzi kulo mfula seliyingozi, kunzima ke kubazali babafana. I can't do anything at home. Yeah. It's very sad. All I'm asking is to find my boy, whether he's dead or alive. Ukudlula kosuku ngalunye kusho ukushabalala kwamathemba okutholakala kwalabafana. The SAPS diving unit was mobilized to resume with the search on Friday, 5th of March 2021, but due to high level of water and heavy current, the search had to be called off whilst arrangements were made to close the valves. It is with that the search will resume this morning so as to check if the boys indeed drowned and retrieve their bodies. Ulwazi selivelile kungenzeka luholele ekutheni ukuthungathwa kwalabafana kugcine sekwenziwa nasemaplazini aseduze.